Alright, Sadis Bafika Mzansi igama ngosizi Sibongo ngakashozi sizenkalakatha sizwe thindlala sothi bengithi ngiyahamba kodwa ke khona into engivimbayo ethi ke ngiveze mhlambe umbono yami into ezimbalwa ecabanga ukuthi mhlambe kufuze sizi-understand siziqonde sizibuthi angeke nizenzeke mhlambe futhi ezinye zazo zosisiza ekutheni uma siyovota sivote mhlambe sazi ukuthi vota yiphi iqembu lepolitiki kade ngibukisisa ama-polls amanye ngiphinde futhi ngibukisisa ukwenza kwamaqembu kuphinde futhi ngibukisisa indlela akhankasa ngayo and kungenze ngathi kungenzeka mhlawumbe ama-elections this year kuba ama-elections ngampela azobe ama-elections athatha-ke umuntu amvuse ekutheni ngampela fuze ahambe ngaluphi uhlobo. And also if futhi ungavoti kuyinkinga because wenza ukuthi isimo singashintshi uma lokuthi sishintshe futhi siba worse ngoba uzokwenza ukuthi kuqhubeke la isimo sikhona okanye futhi ke sibe worse. Kodwa ke nawo ngeke futhi ngikuthinte okuthathu okwesine ngeke ngikuthinte ngoba ngibuka isikhathi into ethinta i-EFF ethinta i-DA ethinta i-ANC. Before benombono othi i-ANC ngeke ibe below 50%. Bengithi ANC noma kuthiwa mhlawumbe iyehle izokwehla mhlawumbe 53% okanye 51%. But ngokubuka izinto eziningi njengamanje ezenzakalayo kwenza manje ukuthi no i-ANC izoba below lapha ke 50%. Okwenza ukuthi ke manje mhlawumbe ngisho ngibukise kahle nami bengibuka ngifunda okuye ngikulalela kushiwo abake nezathu. One ANC bengithi ngeke ibe below 50%. Sengiyathika manje sengijikile i-ANC below 50%. Why ngisho njalo? ANC mhlawumbe why bengithi mina ANC ngeke ibe below 50%? Ngisho ngoba ANC ayive inamandla uma ngabe sekufika kulast corner ema-election. ANC yakwazi ukucampaigna noma ukukhankasa uma sekusondele lapha isikhathi sosuku lokuvota. ANC ikhipha zonke ingwevu zayo. ANC ikhipha wonke amandla, ikhipha wonke ama-resources enayo ANC uma ngabe sekufika ekutheni liba kulast corner yokuvota. So ilo nto ibenza ANC ngithi ngeke ibe below 50%. But sengijikiswa ukuthi now that MK ayihleli phansi yakhankasa and MK ungathini MK iqembu eliyakhela ukuthi likhonye kusifundazwe kwaZulu Natal. Ungayibona around ko-Gauteng uyibone koMpumalanga, but into elela kakhulu uJacob Zuma noma ubaba uJacob Zuma who is the former president of the ANC ulela ukuthi iKwaZulu Natal ingemuki ne-ANC. Uma ubona ipoll eshiwo lapha i-NCA abezindaba bethi i-ANC bayibeke 34% shuthi izoreduce kakhulu amandla e-ANC kwi-province. Yinto leyo nami noma yinto ebengayilindi ethi ngashiwa i-NCA uma wazi history ke ubudlelwane bazuma kanye nabamhlophe noma abaphethe abamhlophe abaphethe inkampani kwa-NCA. So you understand ukuthi uma ngabe uZuma eshiwo i-NCA ukuthi kungenzeka abe namandla kwaZulu Natal, uphenyo noma ucwaningo noma lapha ke uphenyo oluveza khona ukuthi ngampela benze umsebenzi wabo be-NCA. So uZuma noma ngathini umuntu yes ofuna ukuthi abe national, but his main focus ukuthatha kwaZulu Natal ngoba inhloso yakhe ukunqunda i-ANC amandla. If ANC inqunda amandla kwaZulu Natal kufanele ukuthi ANC usishaya wayibisa ngamadoda kulekelele ngesifuba kuphela ngoba i-ANC imandla kakhulu kwaZulu Natal nasa Gauteng. Already Gauteng isihambile ku-ANC because Gauteng I think iba 53% uma ngaphosisi kuma last election. So noma ngekho correct ngama-percent ama-election ama-result e-Gauteng, but i-ANC below 60% noma 55% e-Gauteng. So already njengamanje uPanyaza uyatatazela ngoba ukuthi ngeke aze abe uprima uma ngabe isimo siqhubeka kanje eGauteng. Already ne-EFF iphakamisa uNdlovu ukuthi if i-ANC is willing to talk ne-EFF bona bathi siphakamisa uNdlovu kusifundazwe kwazo eGauteng. But let's come back le issue MK neKwaZulu Natal. Already ANC sibone ukuthi iKwaZulu Natal izoyiluza ngoba sekhona MK. So ifocus yabo manje as much as bekhankasa, but they know very well ukuthi sebeluzile iKwaZulu Natal. So ke ANC izokwehla ibe below 50% uma ngasi iKwaZulu Natal ishawe MK mhlambe ngo-21% 23%, because enye into kunokuthi abantu bakhuluma iqiniso isikhathi bayenze kuba ngathi into bayenza ihaba. i-AMK national ngeke ibe lapha uthole 2/3 majority, ngeke uthole bafowethu le number ukuthiwa i-AMK inayo ama members into
I don't think iqiniso. So angifuni ngigxila kona ngoba ayikho iphathi yathi sungula South Africa ibe kudonsa ngo3 million followers, 5 million, 7 million. So angifuni leyo sithinta kakhulu ngoba ngiyaqonda ukuthi indlela yokucampaigna yokuthi abantu ba register as members e-MK. So i-strategy se-MK leso. So let us 7 million asibe ngaphandle. But i-ANC iyazi ukuthi MK izodla kakhulu. Khumbula ukuthi uZuma lo okakasele i-MK the same Zuma owadonsa wenze ANC iwin ama-election la KwaZulu-Natal after ama-election noma after isifunda siphethwe i-IFP uma-SWOT 94. So i-IFP yayiphethe ngaleso sikhathi leso, kodwa yakwazi i-ANC ukuthi ikhuphuke ize iphathe uhulumeni waseNatal ngenxa yokuthi umuntu wayephambili lapha kwakubaba Jacob Zuma. So already man baba Jacob Zuma as much as ezoshaya kakhulu be-ANC, but uzovusa nalabo bakade bengavoti befutela mhlawumbe bengavoti. Khumbula last time futhi abantu baboycotthanga kodwa bahla lekhaya bangavota ngoba bethi i-ANC abekho hit. So uZuma uzolanda laba abakhona ku-ANC, uzolandela laba be-ANC abakhona kade bengavoti. So i-MK izobenefita kakhulu ufikazi waZulu-Natal. Mhlawumbe samwela ku-23%, 21%, 23%. Bese kuba ke lapha ile ndaba ethinta because masikhuluma ngepolitiki nezifundazwe ezinkulu sesingayibala Western Cape ngoba iphethwa kakhulu i-DA, and angazi why abantu abahlazi bengayithinta kakhulu i-Western Cape. I-Western Cape iphethwe i-DA, Democratic Alliance, I think ngo-53% or 15%. Nakhona bikade futhi isuka ngicela la ku-57 iyehla nayo ke i-DA. So abantu abakhuluma nge-DA nomtekante ngakwayo. Now that futhi i-DA seliza ama-members afana ke lapha no-Athol Philip nabo Musi Maimane nabo baningi now ne-Action SA ephethwe lapha uHerman Mashaba. So i-DA izoshayeka nationally nakhona umsifundazwe wazo i-Western Cape. So i-Democratic Alliance izodinga laba engabafuni ngaphakathi kwisifundazwe i-Western Cape okuyi-PA ka-18 Mackenzie as much as bemzona bengamthandi, but bazoyidinga i-support yakhe for them ukuthi bakhe uhulumeni wamandla abanjiswe ngoba nayo i-Action SA as much as izothola mhlawumbe lo 1% somewhere lapha e-Western Cape, but into ezodla kakhulu i-Rise Mzansi okuyiqemba elincane elifikayo abantu abanginakile but elikhankasa ngale ndlela. Even la KwaZulu-Natal khona upremier candidate wabo uNonkululeko Hlongwane Mhlongo mangaphosisi uhamba almost every street seKwaZulu-Natal ekhankasa. So I believe nase-Western Cape the same energy yenzeka ngakhona, but i-Rise Mzansi izocaphuna okumbalwa lapha e-Western Cape. i-DA izoyidinga Rise Mzansi, idinga i-PA ukuthi baphathe ngobambisana kwisifundazwe Western Cape. So yenye iprovince leyo ke ne-ANC engaphansi kakhulu kuyona ukuthi ungalendela ukuthi ingazenza umlingo mhlawumbe ithole mhlawumbe above 50%, ngeke uthole above 50%. Already manje isamwela ko-30% e-Western Cape. So uma ngabe uzothiwa ne-ANC awukho umlingo engawenza ANC e-Western Cape, but i-DA izobuya emandleni ngokuthi ihole ugovernment ukubambisana uma ngabe bezi ehlise kakhulu baya ku-18 Mackenzie baya ke ku-Rise Mzansi. But also i-DA lephuzu le-EFF ngizolithinda ngoba ithinta i-DA i-EFF. Ngiyeza abantu abaningi bathi i-EFF ungenzeka ibe i-official opposition party eParliament national. Okwamanje ngizokuphika lokho ngoba njengoba ngishilo i-DA as much as izokwehla amavotaji base ngishilo phambili ukuthi Musi Maimane abasekho nabo uMashaba we-Action SA, as much as labo bowu2 noma abanye futhi ababengasekho, kodwa kusho ukuthi izokwehla ngendlela ukuthi ngempela ngaze kugcina sekutheni iyehla amandla seParliament mhlawumbe sibalo ngalo ndlela ukuthi izibo number 3 eParliament. I-EFF will remain iqembu lesithathu elikhulu eSouth Africa, kodwa i-DA izodropa but i-EFF izokhula kulama percent enawo. I think last time ngicheka i-EFF ina 44 members eParliament national. So izokhula i-EFF mhlawumbe ngayibona mhlawumbe isithoza la ku 13%, 14%. Mhlawumbe members zabo mhlawumbe azobala ku 60 inamba yama members eParliament somewhere la ku 55. So izokhula i-EFF but izokhula ngeke ikhulu idlule i-DA because i-DA somewhere ku 19%, 20%, 21% national. So i-EFF ngeke isuke la ku 10, 11 izofika ku 18 izodlula i-DA
it's very impossible. So i-EFF izokhula but ngeke ikhule DA izodropa but ngeke idropa kakhulu ize ibe sekutheni iyoficwa i-EFF noma iyodlula i-EFF national. I-EFF izokhula, i-EFF yenza kahle kakhulu ku-national but ihluleka la emasebeni la kukho khona umphakathi, because isikhathi esiningi i-EFF ama-candidate wabo amakhansela awaphili impilo efana exactly nomphakathi wonke noma uhalf womphakathi. I-EFF ama-candidate awo sokuwabantu abancane, most abangaganiwe, abangashadile, kube ukuthi mhlawumbe banemfundo nje kuphela, but isikhathi esiningi kuwabantu abangamele cishe zonke izindlela zomphakathi. So that's why isikhathi esiningi i-EFF ingenzi kahle kuma local government. And also lento yama-foreign isayi-issue enkulu kubantu baseNingizimu Afrika ukuthi ungathi indlu yasekhaya kini ingakahlali yaqina kahle bese udlulisa abantu bangaphandle beyohlala leyo ndlu leyo evuthayo. So abantu they very scared ukuthi i-EFF mhla ithatha i-ward iyokwenza ukuthi ikhona le ward lomphakathi lohlala ke lobe sehlala ke umuntu wangaphandle osisi bethu esibathanda nobhuti bethu esibathanda asibandlululi, kodwa sisho ukuthi abantu they are very scared ngendaba yama-foreigners, especially uma i-EFF ithi ama-foreigner akube abantu esiba-recognize-ayo ngaphakathi emphakathini. Vele abantu abokufika abantu esiphila nabo, but uthi wena njengamanje ababe la ngaloku kumaphepha athile, so kwenza abantu babe nokusaba kakhulu uma ngabe kuzwa ku-EFF. So i-EFF inamandla kakhulu national nakwi-province, but la emasebeni phansi i-EFF ayenzi kahle kakhulu, but izokwenza kahle this time around again kuma-national election nama-provincial election. So sibuka ama-election are very interesting, but into enhle manje ukuthi after ama-elections so bona-ke okuzokwenzeka kusuka lapho kuya phambili, because nakukhona kuma-elections after ama-elections safanele hlale phansi kuxoxe kubonisane ukuthi i-DA ne-ANC bazohlangana yini. If kwenzeka i-DA ne-ANC bahlangana kusho ukuthi-ke lapho-ke kuyobe sekuhlukana-ke inhloko nesixhanti, ngoba i-ANC kaPaul Mashatile ahambisana nokuthi i-ANC ihlangane ne-DA noma i-ANC kaRamaphosa yavumelana nokuthi lapha ihlangane ne-DA. At the same time le kaPaul Mashatile ifuna ukuthi iwele ngapha kwi-EFF, le kaRamaphosa ifuna ukuthi iwele ngapha kwi-EFF. So it's going to be a very interesting elections. Ngiyafuna ukuthi lapho kuma-comment ningitshela ukuthi mhlawumbe nami ngicabangane, but-ke nazi ukuthi nami-ke ngumuntu nje waseNingizimu Afrika ozivezela imibono yakhe ngezinto ezenzeka lapha eNingizimu Afrika. Igama nguSisibongo Mwashozi, Sizwe Nkalakatha, Sizwe the Nhlasuthi. Cheers, bye.